Siyabingelela konke amagumbi amanamhlaba sithi abantu mabaphile. Ngixolise kungenzeka ividiyo yami ayibonakali kahle ngoba mangasendaweni yokusebenzela vele angeke ibonakale ngendlela abantu abafisa ngakhona. Ngithwebula le vidiyo ngoba kusebusuku ngesikhathi samanje. Zimbalwa into engifuna ukuziqondisa lapha, engifuna abantu bakithi bazizwisise, ikakhulu isizwe esinsundu. Isizwe esinsundu kulapha esingaqondisisi khona izinto. Yingakho-ke mina kungumsebenzi wami njengomuntu wesintu osebenza isintu ukubana ngilenze lizwisise. Mina bantu bakithi ngikhulele esintwini. Ngikhulele esintwini okuthi lesi sinto engikhulele kiso besiyizindlu zomdaka. Abantu bebesizelwa ezindlini zomdaka ezifulelwe ngotshani besintu. Engikwaziyo mina ngesintu engizokubeka nje kube kubili noma kube kuthathu, yikuthi idlozi likhulu kunomuntu lo elihlezi phezu kwakhe. Umuntu ubuswa lidlozi. Umuntu usebenza ngedlozi. Umuntu akabusi idlozi. Idlozi ilo liphezu kwakhe. Ilo limtshelayo ukuthi umuntu umele umsebenzi kanjani. Ngokunjalo njengoba ngikhuluma kanje bantu bakithi, idlozi alisona i-status. Idlozi alisona Land Rover umuntu ahamba ngayo. Idlozi akusilona G-Wagon Mercedes Benz umuntu ahamba ngayo. Ngake ngakhuluma kwasemvale ngathi wena ma ubuka i-Range Rover noma ubuka i-Mercedes G-Wagon, sizokuthatha sikufake kuyo i-Mercedes G-Wagon, sikufake kwi-Range Rover, sithi hlala phakathi ukhiphe imali izokusiza le Range Rover noma izokusiza le Mercedes G-Wagon, ubusuphuma uhambe. Noma ngabe sithi hamba uyofaka imali yakho ku-G-Wagon noma ufaka imali yakho ku-Range Rover, ubusuyiyeka uzothola impilo. Angazi noma izokusiza leyo G-Wagon noma izokusiza leyo Range Rover. Mayizokusiza nami ngizophakama ngishaya umpululu ngesintu sangakithi ukuthi hhayi, ikusizile, awusizwanga yimi, usizwe lezi moto zikanokusho, usizwe izindlu zikanokusho. Thina abantu bakithi sesihambile, isintu siyasazi, sikhulule kiso. Thina sinokuhamba sizofika ebantwini abasiza abantu, besizela abantu ngaphansi kwezihlahla, sinethwa lizulu. Sihlale o-4 hours sinethwa lizulu. Kodwa ngeke usizwe sikhonona. Sithi masusuka lapho futhi umuntu asengenise exhibeni lakhe endlini yakhe yotshani. Ngathi ngoba kade nilisiza bazukulu bami, ngenani lapha exhibeni lami endlini yesintu, amathwasa alenzela itiye. Singene siphuze itiye. Ongaliphuzi itiye ayale itiye athi cha akaliphuzi. Kodwa sothe umlilo sikhudumale. Ngesintu sakithi thina siyakhudumala. Ngesintu salapha eSouth Africa ufudumale. Asibheke ukuthi ngoba uhamba ngenyawo lo muntu inyawo zakhe zidabukile, iliphi usizo azomnikeza lona, ngoba thina isintu siyasazi. Sikhulele ezindlini zomdaka lapho umuthi ubeka khona lapho kusindwe khona ngomdaka, sindwe khona ngudlongo kodwa umuthi uhlale iminyaka neminyaka ungadliwa umuhlwa ngoba ngumuthi okusiza abantu. Kodwa intsha yanamhlanje inenkinga yokuthi yona isifuna ukubheka ukuthi umuntu uhlala kuphi, umuntu ungakanani, umuntu uhamba ngani.
Lokho yikho okulilimazayo izizukulwane zethu zokuthi selithanda ukuthi libheke ukuthi umuntu uhlala ku-7 roomed, lo muntu hhayi uzongisiza. Mase lijika libuya kithi thina esizihluphekelayo, esihlala ezindlini zomdaka, libuya futhi selihleba abantu abahlala ku-7 roomed. Lithi ngahamba kulona umuntu ohlala ku-7 roomed kasenganikeza usizo. Kodwa-ke ngithe uma ngihamba ngalayelwa kudlozikhulu, kwathiwa udlozikhulu uzongisiza. Ingoba anginakho ukuziphakamisa, angeke futhi ngubonise into zami enginazo ey'mpilweni zempilo yami. Angeke ngubonise ukuthi uyabheka mina lento nginosofa oka-64,000 emzini wami. Sungafika emzini wami eZimbabwe kwaNdololo uhlale phezu kwesofa wami ka-64,000. Ungene emzini wami onamawindi aluminium. Ungene emzini wami lapho engiphuza amanzi emzini wami enginamanzi khona. Engizothi ngifika nguphekele ukudla kanokusho. Kodwa lokho akusikho ukuthi mhlambe kuchaza ukuthi ngizokusiza ngoba sengikuphekela ukudla kanokusho. Ukudla kanokusho yikudla kuphelele esiswini. Idlozi yilo elikusizayo, elilelo engalinikezwayo. Sengakuthatha mina ukuthi uma ufika emzini wami uzithembisa ukuthi uzolala phakathi emzini wami kwaNdolwana. Sihambe siyolala ehlathini, silale sibasa umlilo. Sihlabe imbuzi emhlophe, siyenze iminikelo, senze yonke lento. Ngivuke futhi ekuseni ngugibeze ibhasi ngihambe kwaBulawayo. Ubuyele eqini kwelase-South Africa, noma ubuyela kwelakini eMozambique, noma ubuyela kwelakini eBotswana, noma ubuyela kwelakini eNamibia, Zambia, noma yikuphi. Kodwa ufikele emzini wami. Wena ufike wabuka izinto. Ungabuki izinto uma uyosizwa. Ungabuki ukuthi umelaphi uhamba ngenyawo uzidabukile. Yingoba lokhuyana ukudabuka kwey'nyawo zakhe kuyisipho sakhe sokuthi kumele ahambe ngenyawo. Idlozi lakhe lithi makahambe ngenyawo, asize abantu ahambe ngenyawo. Noma engagezi enuka, kodwa-ke wena yamukela ngoba idlozi lakhe yilo elikunikeza ukuphila. Ungabheki ukuthi yena udabukile izinyawo. Inkinga ilana ukuthi selibheka abantu ukuthi bona bayisima kanjani. Hhayi, ugqoke ikhavela lo uzongiphilisa. Ugqoke imokhasin lo uzongiphilisa. Ugqoke isudu ka-26,000 lo uzongiphilisa. Engayigqoka isudu ka-26,000 kanti uthenga ubuso bakho. Wena lalela idlozi, shisa impepho ubuze ukuthi lo umuntu oya kuye uzokunikeza usizo yini. Iyo into engithanda ukuthi ngileluleke yona abantu bakithi. Intsha yamanje kakhulu. Intsha yamanje ibheka istatus ukuthi umuntu uhlala kuphi, umuntu uhamba ngemoto enjani, umuntu uhamba ngani. Sengabe ngcolile umuntu umthole nuka ikhwapha. Ikhwapha lakhe yebo liyanuka ngoba vele idlozi lakhe alimvumele ukuthi afake uperfume. Noma ungamthengela uperfume uzobuya uthatha ubeke lapha. Ungazithuki nunuka ikhwapha ngoba usuka inuka lezi zinto zedlozi lakhe. Idlozi lakhe limtshela ukuthi kumele ageze ngazo. Angibeyanga kuningi bantu bakithi, ngibuye nje ukuthi ngizoleluleka lizwisise isintu. Ngisho nomntwana ona-12 years angakusiza wena ukubana ube nomcebo ongapheliyo. Noma esasesikolweni kodwa idlozi malihleli kuye, ma uthunyelwe kuwe noma uthunyelwe kuye, noma nami ngikutshela ukuthi hamba kwindawo ethile, noma ufike uthola umntwana ona-12 years
Ungafike usujike usithi hayi mina mkhulu ngithola umntwana 12 years laphana bengizothola umuntu omdala ozongisiza. Lona umntwana 12 years nisuke kuthumele kuye ngoba ngiyazi idlozi lakho linamandla angakanani. Lizokukhipha kuleyo nkinga obhekane nayo wena. Nalo ithemba abantu bayangizwisisa lapho. Ungabheki ubuncane bomuntu, ungabheki ukugqoka komuntu, ungabheki usofa womuntu ukuthi uhlelo osofeni odabukile, ungabheki ukuthi umuntu uhamba ngenyawo udabukile izinyawo. Ungambheki umuntu ukuthi ungcolile. Yebo ungcolile kodwa idlozi lakhe alingcolanga. Leyo nto mina engisuka ngitshele ukuthi hamba kuleya muntu uzovela kusiza mina. Le nkinga yakho angikwazi ukusiza-ke uma umthole ingcolile noma umthola no-12 years. Uzofika akusize la muntu ngoba yimi engisuka nami ngiye ngaxhumana nedlozi lakho nelakhe ngase ngikuthumela kuye ukuthi cha inkinga yakho le mina angikwazi ukuthi ngikusiza, hamba emuntwini othile. Noma ngabe ufike ukuthola ehlala endlini eyodwa eyakho ngomdaka efulelwe ngotshani, kodwa mina mangikuthumele kuye ngisuka ngisazi ukuthi uzofika akusize. Ungajiki kimi ngoba usithi hayi lona umuntu mthole ehlala ku-1 room ebasela umlilo phakathi kwaleyo room kunemithi ngaphakathi. Idlozi lidala lona lelo elisuka lifanele ukusiza wena. Ngiyabonga abantu bakithi abazwisisayo isintu. Konke amagumbi abantu emhlabeni baphile ngudlozi okhulumayo 083 2066 954. Ngiyabonga abantu bakithi, ngithi niphile.